nginibingelele bathandi bohlelo lwethu ngibingelela usiboniso kaNtombela umzulu kaNkatha zabafozana zemshanga zaphela emadolweni lapha ngizothelela uhlelo lwethu nginiphathele umfowethu la ngimphethe ephila ngiza nawo phela bonke sikwenza live asifuna ukuthi wazi uqonde ukuthi asenze nje into engekho senza nabantu bekhona la sibaphethe ohlelo lwethu mfowethu ngicela ubingelela abantu uzethule angibingelele kubabuki bohlelo nibingelelwa ushumlenzizo mfana kazobholiya mntana nomazobho libovu ikhalathi impovu impunu imlingindandathi efana le usho ukuthi ngumbhemu wale ePietermaritzburg eBhulwa kuyintokozo nje futhi ukuthi ngibe la kulolu hlelo njengoba sengizile ezethula ukuthi usuka phansi le wathi kwantaba zibomvu okusho ukuthi kwandonga kwandonga zibomvu sePietermaritzburg lona dolobha lami engithenga kulona amakhaya engalusela kona lapha eBhulwa kodwa ke iMaritzburg nje kungakithi naye ke njengoba lizwa ke echaza eqondisa kahle lapho ukuthi usukaphi mfowethu ngicela ukutshela abantu abathanda bomculo unesikhathi esingakanani ukhona kulo msebenzi owenzayo njengamanje usho ukuthi ngingathi ukuthanda kwami nje umculo ngoba ngikhulele emndenini okade ucula nasemasontweni kushawa nengoma kanjalo ngikhule ngawo umculo kodwa kuthe ngo2006 ila ngiqale khona ukuthi ngazi izinto ezifana nestudio ngasebenza ialbum ngicabanga ukuthi ngayenza ngawo 2007 engazange iziphumelele kwase kwathi ngo2009 ngadibana nobhuti laba engisebenzisana nabo kwi-industry le engiyenza kwaMaskandi kusho ukuthi ialbum le especial prayer ngiyenze ngo2009 yaphuma ngo2015 ngenxa yenkinga ebesibhekana nazo nje endimeni yomculo so ke kusho ukuthi sesingabala kusuka kuleyo mnyaka kuze kube manje seniyezwa ukuthi unawo umsebenzi akhuluma ngawo kodwa ke abantu abathembi ngifuna abantu bakhobe babheke ukuthi lokho esikwenzayo ngikhuluma naye ngqo ushumi mfowethu ngicela uzuse abantu ukuthi uwe lona ngodume ngakho nabantu abakwazi ngakho ongakwazi ngokubona kodwa ezwe umsebenzi wakho mawudlala ukuthi uwena lona yabakhala laba bayofabezi kwini ngoba bayofiphiziyo zabo ibele muva yabakhala laba bayofabezi kwini ngoba bayofiphiziyo zabo ibele muva becabanga igithi nekulungwane yezosaladliwa ngamanye amadoda becabanga igithi nekulungwane Bishop nebalaba yabo bayofithiziyo zabo ibele becabanga igithi nekulungwane shebandla mabo ngishababathi bemana ababathi benyuku ngabe njalo ifithi impumelelo yenu maphumelela ngoba nifela ukuzama wenu aphela mabo shebandla mabo wafika ungaphethe lutho lenhlabeni uyohamba ungaphethe lutho futhi wafika ungaphethe lutho lenhlabeni uyohamba ungaphethe lutho futhi awayosala wadawusela imina wethu njalo mfana kazobholiya mntaka nomazobho libovu ikhalathi libovu ibhunu welengu nanathi efana leyo wayichaza khuluma futhi nayizwa lento ngicabanga ukuthi akuningi umuntu angichaza ngoba kuzikhulumela khona intambo zisholo yona iphimbo lezisholo yona omaziyo uzokuzwa mfowethu tshela abantu ngaphi umsebenzi onayo futhi abafisa ukuthi bakulandele bakuxoshe kuzo zonke indawo baqala kanjani abantu kusho ukuthi uShumlensizwa une page ku Facebook okusho ukuthi nje mawuthe Shumlensizwa Maskandi Group uzongithola lapho and singayithokozela kakhulu isupport nokuthi neviwe imisebenzi esiyenzile na ku YouTube
okusho ukuthi-ke ngiyatholakala futhi nasenambeni ethi 063 0120 542 for ama-bookings uma ngabe ukuthi udinga sizokunandisela yabona. Bese-ke kuba ukuthi-ke kwezinye iy'ndawo mhlawumbe efana nama-email okusho ukuthi ungazi ukuthi nje sabelomncwabe@gmail.com la kutholakala khona mina. Ngiyabonga. Uchazeke konke bafuthi imininingwane oyikhiphe yonke imininingwane la kuthola khona. Ngicela niqhubeke nithenge umculo endaweni efanele ukuze phela bezozuza ngemisebenzi yabo lena abayenzayo emihle. Sengivala uhlelo ngicela mfowethu uvalise kubantu nabathandi bohlelo. Ngithathe leli thuba ngibonge kakhulu ithuba esibe nalo lokuthi sibe kulolu hlelo kanje. Sicela ukuthi lisisupport namanye ama-artist azayo nasephambili liwaphe isupport. Lokho kosenza ukuthi ngaso sonke isikhathi uma senza music sihlezi siye studio sijabulile ngoba asilutho ngaphandle kwenu. So njengamanje ngithi ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu anandisebenze. Ngicela wonke lo msebenzi wethu niwulandele kakhulu lapha kwiSibo Vision Media kanjalo neMzansi Trend TV. So besikunethulela njalo okunonileyo bathandi bohlelo. Siyabonga.